Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abanembuzo nalabo abafisa ukubhabhadiswa nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezembulile kuwe wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba niqhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma my cell phone number noma my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebugcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ezimfundisweni enifundisana zona. Nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyindodana kaNkulunkulu ethunyiwe emhlabeni ukuzosindisa afele izono zethu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge ubaba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje kuba siyakwazi ukuthi size ilizwi lakhe ekuyilona elindlela neqiniso nokuphila. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelani umfowethu umhlengizonde ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyisibani sezwe oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli angcwele sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu ngamandla onke. Sixolise ngobukhicikhici. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo munye ubhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umnini mandla onke. Siyabonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzela wona zikhathi zonke ukuba sikwazi ukulala sivuke. Abanye bengalitholanga ithuba kepha thina sathola umusa. Sakwazi ukuvuka, sakwazi ukuliqeda usuku, namanje sizoliphetha usuku kepha asazi kusasa lisiphatheleni. Ngakho sifanele ukubonga nokuthi sicela uNkulunkulu asibekele ekuhambeni kwethu kuze kupheleliswe icebo lakhe ngathi. Ukuba asazi ukuthi ikusasa lisiphatheleni. Uthi uNkulunkulu
kwincwadi kaDeuteronomy isahluko 32 ekhuluma labantwana baka-Israyeli. Uma uqala kuverse 1 uNkulunkulu ufakaza ngezwi lakhe ekhuluma ngoMoses. Uthini uNkulunkulu mekhuluma? Ethi lokhu kuyingoma, iprofeto lesikepha uthi siyingoma ukuze abantu bayophinde bakhulume ngakho njengoba ingoma uyizwa ngendaba kepha ukwazi ukuyicula. Namanje le mbhalo le ifakazela amazwi kaNkulunkulu awakhuluma ngoMoses ukuze abantu bakhumbule ukuthi uNkulunkulu wakhuluma. Lokho ngeke sikususe ezinhliziyweni zethu uma sesikwazi ukuba kuthiwa ukubona kanye ukubona kabili. Uthini umoya ingcwele? Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse lokuqala. Bekani indlebe nina amazulu. Bekani indlebe nina amazulu. Ngiya kukukhuluma. Mina ngiza kukukhuluma. Umhlaba mawuzwe amazwi omlomo wami. Umhlaba akushiwo izihlahla nemvelo kukhulunywa ngabantu kuthiwa bonke abantu mabezwe amazwi omlomo kaNkulunkulu. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula. Imfundiso kaNkulunkulu uma iconsa njengemvula yehlela kwabanye nakwabanye. Labo bayamukelayo bathola ukuphila. Bese ithini? Inkulumo yami ichiche njengamazolo, njengomkhizo ohlazeni. Uthi umbhalo uJehova ungumalusi wami angiyukweswele emadleni aluhlaza. Bese ihamba izifike lethi khona ke gcwalisa indebe yami ngamafutha. Onginike leyo ncwadi amahubo sahluko 23 kusukela kuverse 1. uJehova ungumalusi wami angiyukweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Bese ngiholela emanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi okubi ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Kuyini ukubizwa ngokuthi intondolo? Intonga kaNkulunkulu nodondolo. Izwi kaNkulunkulu liza kukuseka likusupport. Iyona ntonga nodondolo. Njengokuba umuntu mengakwazi ukuhamba ubambelela ngezinduku ukuze akwazi ukuhamba. Nezwi kaNkulunkulu ukuze ufinyelele kuye fanele likulonde likusekele. Intonga nodondolo lwakho kwenza njani? Kuyangilonda. Ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami. Ulungisa itafula phambi kwami. Yes. Ebusweni bezitha zami. Akusakhulunywa ngabantu bese nithi nithatha le evangeli le noma le verse nihambe nichumela abantu uma niphumelele empilweni. Bese nithi uNkulunkulu makadeke itafula phambi kwezitha zabo. uNkulunkulu akazwani nabantu abaphakeme. Akukhulunywa ngokudla okudla etafuleni. Kukhulunywa ngendlela ohamba ngayo. Ukudekwa kwetafula lakho akukhulunywanga ngetafula odla kulona ukudla. Ingakho ngiphinde ngicacise lethi ke moyiqala futhi uphinde uyifundisise khona ngizoyichaza kahle le ncwadi. uJehova ungumalusi wami. uNkulunkulu ungumalusi wakho kanjani na? Umuntu umalusi, umalusi kanjani na? Umuntu ohlezi eqaphele imfuyo. So uJesu mefika uthi ke uzolanda izimvu zikaBaba bese zilandela yena. Ukhuluma ngabantu. So uma uJehova umalusi wakho, ungumalusi wakho kanjani na? Ukunike izwi ngayo le ncwadi le. Sinikwe izwi njengoba kuthiwa ungumalusi wakho ngeke weswele. Akhulunywa ngokudla futhi kwenyama. Ukhulunywa ngokuhamba kwakho lemhlabeni. Ngeke uzuduke. Noma uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Okay, amadlela aluhlaza indawo lapho khona evuthwele ukuhamba abantu laba abangcwele. Uma ethi ke uma umuntu ethembela enyameni ufana nesihlahla esibekwe kuphi endaweni ugwadule.
incwadi kaJeremiah leya ngisho ukuthi yakhona ngiyayichaza nje. Uma umuntu ethembele uNkulunkulu ufana nesihlahla esiseduze nomfula, izimpande zaso zisenabele kuphi? Emfuleni. So sihlezi siqhakazile. Uma uNkulunkulu ethi kwincwadi yamaHubo, uyangiyisa emadlelweni uhlaza, uyangiyisa emadlelweni aluhlaza, ungiholela ekuphileni. Amadlelo aluhlaza okuphila, amadlelo aluhlaza ukuphila. Uthi uJesu, ngize ngilethe ukuphila kuze kuchichile. Okholwa nguJesu akasoze afa, uthi noma efa kepha aphile. Khulunywa ngezinto ezimbili. Okholwa uJesu unokuphila okuphakade. Uthi noma inyama ihlukana nomphefumulo, kepha umphefumulo wakho unokuphila okuphakade. Yayizona nto leyo. So uma ekuholela emadlelweni aluhlaza ukuholela ekuphileni, bese qhubeka ithi ubuyisa umphefumulo wami. Lapho khona usuphuma endleleni. So unile uNkulunkulu uyakwazi ukuthumela umprofeti noma umfundisi abuye azokhuza bese ubuyela kuphi? Endleleni. Ingakho kuthiwa ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga. Bese eholela kuphi-ke? Endleleni yokulunga. Ngenxa yegama lakhe angafuni uNkulunkulu ukuthi lihlambalazeke. Igama likaNkulunkulu limsulwa. Lo nalowo oholwa uNkulunkulu uhamba ekulungeni ngenxa yegama likaNkulunkulu. Bese ithi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, noma-ke ngihamba phakathi kwento embi noma kuyinto engangenza ngona kuyenzeka ulingwe. Ithi noma ngihamba phakathi kwesigodi sethunzi, ithunzi lokufa, angiyokusaba unjani? Angesabi okubi. Angiyokusaba noma kuthiwa lithi iBhayibheli-ke noma ngabe kuthiwa bangakanani ababi, kepha ulungileyo kaNkulunkulu ngeke aze awe. Ukuba yini? Yena uthemba lakhe likuNkulunkulu. Akafani nomuntu othathekile. Umuntu othathekile uthi uyikholwa mase kufika izikhathi zokulingwa. Abantu abaningi sebephambene nendlela yokulunga naye bese awunike incwadi uqala amaHubo sahluko 1 verse 1 bese ubusisiwe umuntu, ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ngeziluleko zanjani? Zababi. Zababi. Akusho uzomubi, zababi, ngoba kuyenzeka ukuthi othi wena litheni ubusisiwe njani? Umuntu ongahambi. Likhuluma ngomuntu oyedwa, lithi ubusisiwe umuntu oyedwa ngokuba lemhlabeni uphilela ukuthi wena ujabulise uNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Zababi. Ngakho ngithi uma ukuthi uNkulunkulu uthembele kuyena, abantu bebaningi bese wena uma eqinisweni. Ongemi endleleni yezoni, ongahambi ame endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Inkundla yabakolodayo, abantu abadelelayo. Umuntu ubusisiwe umuntu onjalo. Bese ubuyela ngale leyancwadi ngoba ngichaza imbhalo yabulwa umoya. Because abantu bathatha le mbhalo bese bayichaza ngokwenyama. Ubona abantu beshumayela ivangeli ukuthi uNkulunkulu, kusho umfundisi athi uNkulunkulu uzokubusisa abazojabha. Usazophakela phambi kwezitha zakho, akudekele uhambe ngemoto efunayo. Amanga lawo, glory to Jesus Christ. uNkulunkulu akathembisi izinto eziphathekayo. Do you understand? Uthi uNkulunkulu umekhuluma ngoJesu Kristu ke, funani umbuso kaNkulunkulu. Usho ukuthi umbuso kaNkulunkulu, uma ufuna ukuphila impilo ofuna uNkulunkulu, ufuna ukubuswa yini uNkulunkulu. So uma ufuna ukuphila impilo ofuna uNkulunkulu, ufuna umbuso. Umbuso yilapho khona ubuswa khona. Kubusa bani ubuso uNkulunkulu? Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese konke lokhu kuyakunezelwa. Khulunywa ngezinto eziphathekayo. Ukuthi ke menifuna uNkulunkulu uqale lezi zinto eziphathekayo niza kuzinikwa, niza kuzithayisiselwa. Ngokuba abantu basezweni abathanda izinto bafuna lezi zinto lezi. So uma wena uphuma kuNkulunkulu uhamba uyofuna lezi zinto lezi, uzolingeka wenze izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu bese ungena ebuseleni. Uthola umsebenzi ngoba uqamba amanga. Uthola umsebenzi ngoba wehlisa iphenti, umfana wathi uzomnika umsebenzi. Uthola umsebenzi ngoba nakuthi ugwazele. Uthola umsebenzi ngoba naku kuthiwa hayi sifuna abantu abawuhlobo oluthize. Nawe bese uqamba amanga ukuthi uhlobo oluthize kanti awusilona. So kubalekile ukuthi uma wazi izwi kaNkulunkulu ungathatheki, ungabe uthathekile. Ingakho kuthiwa funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga. Othathekile bonke bayithola imisebenzi. Ingakho mekuthiwa khona ibandla lapho khona kuthiwa khona umfundisi ofikile obanika amanzi okuqhela, bagijima baye khona ngokuba yinithemba labo lisezintweni eziphathekayo. Bafuna amanzi ukuze babone ukuthi ivangeli liyaphila. Izono abatshelwa ngazo ukuba into uNkulunkulu ayilungisayo kumuntu inhliziyo.
lemhlabeni mawulalela iBhayibheli incwadi yeGenesis eqaleni ithi uNkulunkulu wakha izulu nomhlaba wakwenza konke kwaphelele egcineni uthini kwincwadi yeGenesis sahluko 1:26 ngifuna uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini egcineni akushongo ukuthi thina sizobuswa izinto ezidaliweyo so wena uma sobuswa into edaliweyo so ungangitshela ukuthi hayi ngenza noma ngabe yini ukuze ngibe nemali ngiyayidinga imali so wena ungahamba uyofeba uhamba uyonikela ingane zakho ukuthi zibulawe noma wena uhamba uyothwala ukuze ube nemali usho ungenza noma ngoba yini ungahamba nqunu phambi kwabantu ngenxa ukuthi uzonikwa imali wena uthi ungenza noma ngabe yini kepha lezi zinto kuthiwa zidalela ukuba sibuse phezulu kwaso kusho iBhayibheli kepha thina sibuswa izinto ezidaliweyo uzuzonda umakhelwane wakho uzunomona nomunye umuntu ngenxa yokuthi wena ufuna into enhle yenzakalele wena kuphela yonke into enhle ufuna kube ngeyakho awukwazi ukubongela omunye umuntu umephumelele uthi nje yazi nabe ngenza kangcono kunayo futhi ayikufanele into egqokile ifanele mina futhi wona ukufanele lo msebenzi ufanele mina le moto ohamba ngayo umona lo nempakamo ukuthi wena usibona ungcono kunabanye abantu ukubongela nje umuntu ukuze inhliziyo yakhe ifunde ukubongela ezinye izinto zomkhuba nje umncane uqala kancane ubona izinto zonke zilungele wena abanye abantu singabalungele bese ziyakubusa yabona emoya lo obona ukuthi izinto zifanele wena ungenza noma ngabe yini ukuze wena ubuke kumuhle noma izinto zenzakalele wena so ubuswa umoya wenkohliso ngenxa yemali ubuswa umoya ngizokunika nje amavesi leli litshela ukuthi emhlabeni sidalela ukuthi sibuse phezulu komhlaba sesibuswa impahla zokugqoka sibuswa iTV sibuswa ama cellphone sibuswa umculo sibuswa ubucwebe sibuswa izinwele zokufakela sibuswa amabhlukwe sibuswa istyle sibuswa yonke into yakhiwe emhlabeni ziyasibusa umuntu nomuntu unezinto aziphakamisayo azibeka ngaphezulu kwaNkulunkulu athi medlo into akanayo azibone ngathi akayena umuntu bese lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yeGenesis ngifuna incwadi yeGenesis come on verse 1 verse 26 chapter 1 verse 26 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu kusho uNkulunkulu basifuze uNkulunkulu kwakhile ngomfanekiso wakhe wayesethi ufuna wena ufunze yena umfunza kanjani uNkulunkulu babuse phezulu kwezinhlanzi umfunza kanjani uNkulunkulu umfunza njengokuba yena engcwele la ufanele ube ngcwele yona into ekuphela uNkulunkulu asifunda ingakho ekhuluma noMoses kwincwadi yeLeviticus sahluko 19 verse 1 athi Moses khuluma nayo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrael ubayitshela ukuthi ngiyakuba ngcwele ukuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele aphinde noPetru futhi azogcwalisa uPetru sahluko 1 verse chapter 1 verse 14 and 15 and 16 aphinde azogcwalisa futhi ukuthi uNkulunkulu sibizelwe ebungcweleni mawukuthi uthi uyikholwa ungayiphila impilo yobungcwele akhathana noma wabuya ka6 noma uya ka7 noma ngabe ujabulela ukuthi uyephasikeni wena usufaka izivathu uma ubungcwele bungekho kwena ngaphakathi ukholo lwakho lufana nento efile ngokuba lufana nomzimba ongenamphefumulo thiwa ke masibe ngabantu abamebezwe izwi likaNkulunkulu bese bayalenza singabi ngabantu abalizwayo bengalenzi ukuba kubona abantu abazi iBhayibheli abazongena ezulwini abantu abenza izinto eziphakathi eBhayibhelini you understand banike le ncwadi le ngifunayo sahluko 1 verse 26 come on right uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo zomhlaba wonke nezilwane zonke ezinwabuzelayo emhlabeni uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe nayo indaba la kuthiwe manje mababuse thina siyabuswa ngoba noma ngabe yini ongayenza ukuyenzela into ofuna ukuba nayo wrong lo nto iyakubusa yilokho nje ngifuna ukusho kunabantu besifazana abasebancane abadidiswa abafana abahamba ngezimoto ematekisi noma imoto yakubo umfana akuyona yakhe yakubo yaphuthama ngayo wena ubona ukuthi hayi nami ngoba ngizobonakala emotweni sengumuntu kunabafana abashayela amatekisi abona abo baqashiwe lo mfana lowo uzoloku ekunika ulift njalo uma ubuya esikoleni noma esikoleni akunika u5 rand akunika u10 rand uyakuthenga umfana ukunika u5 rand akunika u20 rand akuthenga ikota next time uzoshiya inamba yakho noma uzokuthengela nje ifoni ukuze nje akwazi ukukuzuza ukuthi umethembe emva kwalokho uzoloke nje
ekukhuluma izinto ezisnacks ezokwenza lokuhleka kancane. Ayibona ngizothethisa ekhaya. Ayibo uzothini ma? Alo kethi akakhululeka somdala phela manje uma kuyazi ukuthi wena usintombazane. Yabo wento ekanjalo. Ugcina sowumethemba ngo5 rand o20 rand akufakele airtime ujabule. Ngelinye ilanga usiyakutshela ukuthi hayi ungivakashele noma kuse nje endaweni phecelezi. Wona ujabuliswe lezinto lezi. Awuyena oqala uyena ogcina sozoqhubeka yenze lento le. Ezinye ingane uyazimithisa zikhipha isizisi, ezinye ingane ziyakhulelwa zingafuna ukukhipha izisi, unezingane uxhaka. Awukwazi lokho wena. Osikhothelinga abafana abathanda izinto nabakhohlakele bavele bathi uyasirabhela wena ufuna sibe nezintombi ufuna lalela ubufebe nje sikhuluma ngabo kunenikhohlakele. Emva kwalokho ke umfana uzokwenza ukuthi umethembe. Yebo lo nto lekuthengele airtime. Emva kwalokho usefuna ukungena ephendini lakho. Ngeke uzunqaba ngoba uzokubalela izinto akwenzela zona ezokwenza ubone ngempela. Kuba ngempela ubekuthanda ubezokuzwa amazwi wakhulumayo ethi umzali wakho utheka nje akuhloniphe lo. Yabona umfana okuthandayo uyafundisiwe nakubo ukuthi uzokuhlonipha njengomuntu wesifazane. Akakwenzi ube cheap. Umuntu wesifazane okwehlisa iphedi lakhe ngeairtime nangokuthi unikwa imali yelontuzana yekota nanokuthi bakukhipha bakweseka KFC bakuthengela izikhwama. Bekuba bekuthanda ngempela bezothatha yahamba thatha abezoqongela le mali le yamakota. Ambo ikubeka lapha yazi beningi ebank abesafuna ukuyovela kini. Akhumuzi nawe yabo. Yabona njengoba ngithi umuntu noqhatha kusho le mkhuba wakhe lokuthi wona umphakathi. Ayizwakali kamnandi kwabayi kephi yona. Izikhohlakala zikhona la. Taxi driver ila omama abadala abanezimpandla. Abangafuna ukubizwa ngoba abafuna ukubizwa ngoBratebo, oBrasifo, oBrajo. Amakhehla, you understand? Khona izalo kwazi ezinjalo ukuthi ushuga mama no sugar daddy. So manje sizontshela ukuthi uma ukuthi wena ke ubona ukuthi ke ngidluphuthu ukuthi kuyahlupheka lo mfana ukuthengela ikoti uyakuthanda bese kwehlisa iphedi yakumithise bese athi khipha isisu noma emva kwalokho aphika ingane. Wena isilima ukuba uyetshelwa wena. But wena ukhetha ukwenzani ukuzenza cheap. Ngeke siblame abazali umzali mefundise kahle. Wena ozenzisa uwula kusazi uzobuthi abafana izinja. Wena ozenza inyama ebolile ngezinja. Yakusukela izinto zakubamba endaba ogqoka iziketi ezimfishane eziveza amaphedi kwenza ube cheap. Isiketi entombazane futhi sibe ngezansi kwamadolo ingane encane. Wekuthi isho afunda isikole ubuka namathanga akho. Izo lonto lezi. Ngeke nje uthisha uyafundisa esikoleni lokho ebhizi namathanga akho. Bese lokho ekubise lokho ebrusha lokho ekubamba la. Nawe uzolobona ukuthi uthisha uyakuthanda. So, abantu bakhohliswa ngezinto. Njoba nabantu abavotela abanikhohlisa ngezinto. Banikhohlisa ngezinto abazonenzela zona. Umuntu ubefuna ukwenza into wayenza into nje agcwalisa ukuthi wayenza. Angafiki ukuthi uzokwenzela ukuthi noma kwenzela izinto ezincane bese akuthembise ezinkulu. Akaqale ngalezi ezinkulu. Mewuthi ngempela uzimisele. Into esihlulayo thina abantu ubekezela. Sihlula ukubekezelelana, sihlula nokubekezela. You understand? Abanemali bafuna umakoti bese bethi bafuna abafazi bese abothi umfazi ngezinqa noma ngama-hips noma ngezifaca noma ngamehlo athi mekhanya athi bha mewavula akubona amehlo kuthiwa lithi iBhayibheli ongeke incwadi yokuqala kaPetru ngoba manje incwadi yokuqala kaPetru sahluko 3 verse 3 noma starting from verse 3 funa ukukhombisa ukuthi incwadi engcwele engathethi imanga nawe ngakufakazela mawuneqiniso ngaphakathi kwena mawufile ngaphakathi kwena yonke into ekhulunywa eBhayibheli ifile ukuba kufe wena ufuna yonke into ife. You understand? So umuntu beke kumnyameni noma kukhanya uyafuthika nje athi kumnyama khona abanye babona kuyakhanya athi kumnyama ngoba yena akafuni ukubona ukukhanya. Yezo nona uthini incwadi yokuqala kaPetru sahluko 3 isahluko sesithathu verse 3 verse wesithathu. Yes. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. Kwenu makungabi ngokungaphandle. Okwaluka izinwele nokokufaka igolide. Yini
uNkulunkulu aveze ukuthi ungabe ngokwaluka kwezinwele mhlawumbe umuntu uyazibuza ngayithola impendulo ukwaluka kwezinwele kwenza ukuthi umuntu agcine sezithanda yena kakhulu kwenziwa yini abantu abaningi bahlezi behlele emasaluni emgaqweni uhambe eThekwini noma e-workshop ufika umesifazane baholile imali eqolo imali ezingane sikunje ukuthi bathengele izingane ukudla babhizinesi izinyawo izandla ezinamantsense ezimnyama lapha bafuna ukwenza izinzipho bafuna ukunakekela izingane zabo obaba bekho ingane bazishiya nogogo imali bathenga amasavali ngoba yini babhizi bazama ukuzihlobisa ngaphandle bathenga ama-wig izinto abangazazi ziqhamukayo uhlula ukuzithanda wena uqobo lwakho uzithanda ngezinto ezidaliweyo ingakho ngithi into oyibeka ngaphezu kwakho uyayithanda leyo nto leyo ibona ukuthi kwenza umuntu khathana bathi upela ngalana ubuso mina uma ngaphakathi ufile ungekho ubuntu uzoqhubeka uzenze muhlengeze kusho iBhayibheli banike incwadi leqala qala lencwadi mase uyakunika incwadi kaJeremiah 4:14 come on ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle akhiwa ukuthi bayinuku ukuhloba makungabi ngokungaphandle okokwaluka izinwele ukwaluka izinwele okokufaka igolide ufaka ubucwebe noma ukugqoka izingubo noma ukuthanda izimpahla ezibizayo ngoba ebandleni gcina sephenduka i-fashion show sekuyingqepho akusagqoka ngendlela ehloniphekile ngenxa ukuthi umuntu ufuna ukubuka ukuthi ugqoka kabani akasena ndaba nokungcwele sekuyinto esebalulekile ukuthi bafuna bambone megqoka nje noma evula wardrobe wakhe ufuna ukuthi ngifuna bangibone mengiqhamuka yonke into ayithengayo ukuthi nje ufuna bambone banike nokokufaka igolide noma ukugqoka izingubo kepha makube ngumuntu makube wini ngumuntu osithekileyo umuntu onjani umuntu osithekileyo wenhliziyo umuntu osithekileyo ayikho into ebaluleke njengobuntu ivangeli libhlungu and futhi ngazi ukuthi umuntu uyajajwa noma uyahlulelwa mekuthola iqiniso ayikho into ebaluleke njengobuntu ngaphandle ngaphezulu kokuzihlobisa ngaphandle ukuthi uhlobisa ngaphandle akwenza ube muhle kusho iBhayibheli okubanika incwadi yaJeremiah sehluko chapter 4 verse 30 mase mvakalo kubuyela kwincwadi leya bese ivulile yakhuluduza uDeuteronomy lapho usuchithiwe lapho khona ke sewuspoiliwe uyakwenzani na yini ozakuyenza na noma wembatha okubomvu noma ngabe kuthi ufake ezibubende noma uzivunulisa ngezivunulo zegolide noma ngabe ufaka ubucwebe noma ugaba amehlo akho noma ngabe kuthiwa upenda amehlo wakho uyatwiza ufaka ama-eyelashes ufaka izinkophe upende ubuso uze ususa amashiya akho wapende upende umlomo wakho noma kuthiwa wenzani lithi iBhayibheli usenza muhle ngeze into engenamsebenzi leyo izithandwa zakho ziyakudelela ngisho abantu bakudelela zifuna ukukubulala zifuna kwenze njani ukukubulala so umuntu ofuna ukukubulala umuntu ongakubulali kuphela ngokwenyama nangendlela yokuthi wena usenza muhle ngeze indlela osenza muhle ngayo abantu bayakudelela you understand because uyabona ke ngithi sibonele umuntu esifazane ofaka iwigi bese efika eTexini uhlala ngasewenza ukuthi uvule iwindi sekushaya umoya bese sithi ngicela uvale iwindi izohliphiza iwigi yami manje sebeyazi lo nto ntoza oba usicapha nabanye abantu bayayenza bayakudelela abantu ngazi le zinto ozifakile basho izinto eziningi ngalezi zinwele nizifakayo kuba yini nizenza bahle ngeze ayikho into ebalulekile njengokuhloba njengomuntu wenhliziyo othobekile elithi iBhayibheli melichaza kwincwadi yaPetru sahluko 3 moqhubeka lapha ku verse 6 njengalokho uSara wamlalela uAbraham oqale from verse 5 ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abesifazane abangcwele abamethembayo uNkulunkulu abethemba bani uNkulunkulu mawuthemba iwiki mawucabanga uyathemba uNkulunkulu noma usuthemba iwiki nezipho zokufakela mawucabanga mawuthemba ithathulo idobile emzimbeni usamthemba uNkulunkulu mawuthemba ama-dirty jean lawo usamthemba uNkulunkulu mawuthemba impahla negama ukuthi wena ufuna ubonakala ukuthi uMr Nike uMr Jojo Armani uMr Louis Vuitton uMr Levi's uMr Adidas mawugqoka ugqokela ukuthi wena ufuna bakubone ukuthi ugqokela kabani awumethemba uNkulunkulu ingakho lithi umuntu angancike empahleni ezibizayo impahla zenani-ke ngolimi oluthe laqona kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungagubhiyo osithekileyo
wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo. komoya omnene Umoya onjani? omnene onokuthula iBhayibheli ngiyalithanda ngoba lezikhulumela thina nje sithi umugqa phezu komugqa isiyalezo phezu kwesiyalezo bese sithi sichasisela laphaya nalaphaya ukuze umuntu aqonde ukuthi sikhuluma ngani. Ungabe usothi umhlengi uyadelela umhlengi uyasedlela. iBhayibheli lezikhulumela wena nje kumele ulungise uthobe inhliziyo. Lithi iBhayibheli ke lapha kwincwadi yaPetru incwadi yokuqala kaPetru sahluko 5 verse 6 ngifuna lisho ukuthi iBhayibheli lithini. ngalokho ke zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. iBhayibheli lifuna wena uthobele izwi lumyalelo lukaNkulunkulu. Yabona njengoba nje ufunda incwadi yalontuzana ya Deuteronomy sahluko 32 ngifuna understand ukuthi ithini futhi iBhayibheli. Incwadi Deuteronomy sahluko 32 verse 2 32 verse 2 32 Deuteronomy 32 verse 2 Imfundiso yami iyaconsa njengemvula. Imfundiso yami iyaconsa njengemvula. Inkulumo yami iqiqe njengamazolo njengomkhizo ohlazeni. Yes. Nanjengezinhlambi etshanini. Ngokuba ngiyakumemezela igama likaJehova. Yes. Mnike uNkulunkulu wethu ubukhulu. Mnike uNkulunkulu wethu ubukhulu. Uyidwala umsebenzi wakhe. Uyidwala kunekhoma. Umsebenzi wakhe uphelele. Yonke into uNkulunkulu ayenzile iphelele. So uma ngiboyela le ncwadi le yamahubo ekhuluma ngokuthi uJehova ungumalusi wami yiweswe. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Usindisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. uNkulunkulu into ayimisele amakholwa nabantu abakholwa izwi lakhe ukuthi igama lakhe njalo ufuna likhazimule. So uma ngithi ngingcwele mina sengiyabonakala emakhoneni ngibambe amantombazane ngagogoshela noma ngibambe ibhodlela likabhiya noma sengiyabhema ngabe igama likaNkulunkulu lisangcwele noma lisakhazimula ngenxa yami noma ke ngabe seliyangcoliseka. Lithi iBhayibheli igama likaNkulunkulu liyahlambalazwa ngenxa yethu. Likhuluma ngabantu abathi bayakholwa bese bezimixa nezinto zasezweni. Understand? Maningi. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokubi. Noma ngihamba phakathi kwababi. Angesabi okubi. Angeke ngasaba okubi. Ngokuba wena unami. Ngokuba uNkulunkulu uhlezi ena. Uthi ulo mbhalo ke kwincwadi yamaHebheru ngoba kulotshiwe ukuthi akasoze wasishiya noma wangilahla. Usho ukuthi uNkulunkulu laba abamethembayo kabashiyi. Lengakho lithi nencwadi futhi ke yeZaga ke sahluko 30 verse 6. Incwadi yeZaga sahluko 30 ingaphambi kwaleyo incwadi yeZaga sahluko 30 verse 6. Ngifuna ukuthi uyifunde nayo ngezwi kaNkulunkulu ukuthi verse 5 start from verse 5. Umnyundu onke amazwi kaNkulunkulu acwebile. So uma ukholwa awukholwa yimina. Ukholwa yizwi futhi ngeke uzukholwe yizwi ungazange ulifunde futhi ungazange ufundiswe ngendlela efanele. Amazwi kaNkulunkulu aphilile. Wonke amazwi akhulunywa uNkulunkulu aphilile. Ayisihlambu futhi ayisivikelo kwabaphephela kulabo ababalekela kuyena uNkulunkulu abangazethembi abangathembi lutho okudaliweyo bathemba uNkulunkulu kuphela. Ungenezeli emazwini akhe. Uma ngishumayela angikwazi ukuthayisela into uNkulunkulu angayishongo ngifake emazwini akhe. Funa akusole ukuze uNkulunkulu agcine engisola ngigcine ngisoleka mina ngenxa yokuthi ngikhulume into uNkulunkulu angayifuni. Ufunywane ungumqambi bese kutholakala ngumqambaningi abafundisi abakhuluma izinto ezisuka engqondweni yakho ngenxa yokuthi uzibiza umfundisi uyazi abantu vele ba weak ekutheni bazi iBhayibheli so avena akhulume nezinto ubona ukuthi azifakazelwa iBhayibheli. Mase yachaze futhi umbhala athi ke abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu baxhoshwa bebhekiwe njengelanga ethiwa baxhoshwa bebhekiwe ngenxa yokuthi abasanalo ulwazi ngezindlela zikaNkulunkulu. Abantu baqala bebelazi izwi belifunda bephila ngalo. Namhlanje abantu banamhlanje abasalazi izwi bakholwa abafundisi abakhuluma ngemlomo bengafakazelwa iBhayibheli. La eSouth Africa bamala abafundisi abantu befundisa abakhombe yonke into eBhayibhelini. Umuntu umfundisi ukhuluma uloke phethe microphone efake ithayi futhi unqala. Ekhuluma ngezinto ezihlangane naye kuphela. Ezingafakazelwa iBhayibheli. Abantu zinganekwane bese kuthiwa umfundisi uba nabe shumayela.
Ngapha uthatha ivesi lakho eBhayibhelini wathola ukuthi uyawazi ngomlando wakho ongahlangene neBhayibheli. Ingakho ngithi mina lithi iBhayibheli isiyalezo phezu kwesiyalezo umuqa phezu komuqa. Mase wena uyakhasisela lapha yana. Abantu sebekholwa abantu ngaphezulu. Uthi ukhuluma nomuntu athi hayi mina esontweni lamasishumayela kanjena umfundisi wami akakhulumi kanjena. Anginandaba nomfundisi wakho. Nginendaba neBhayibheli. Abantu bami bayabhujiswa ngokuswela Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ini? ulwazi. Mesathini ngokolo. Ngokuba ululahlile. Ngokuba nani nilahle indlela eqondile. Ukwazi Yes. nami ngiyakukulahla wena. Ungabi ngumpriest wami. uNkulunkulu uyakushiya noma uyakuyekelela uqhubeke ube lento ofuna ukuba yiyona ngenxa ungafuni iBhayibheli. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho. Ngokuba yini ukhohlwe yini? Umthetho kaNkulunkulu wakho. Hayi uNkulunkulu sizayo noma uNkulunkulu uyazi ukuthi ngiyamthanda ngenhliziyo yami. Uma sesihlola imbhalo bese uthi hayi ngeke mina ngamsande naleli ivangeli. Ayikho inkinga. Ivangeli limile wena ongafuni ivangeli. Ivangeli alishintsheli mina. Uma ngenzeka mina ngiphume eceleni ivangeli limile. Noma ngithiwa ngizama ukuzikhohlisa ngithi hayi lokho akulona iqiniso. Kuyiqiniso ngoba ngiyabona iBhayibheli lithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Wenza lokhu kwabanye abantu ofisa kwenziwe kuwena. So awuna uzikhohlisa wena uthi hayi mina ngifuna ukuthandwa kepha wena ungafuni ukuthanda. Hayi mina ngifuna nje ukuthi abantu bangithande kepha lo mase wena futhi ukhulume kambi ngabanye abantu mase wena ufuna abantu bakhulume kahle ngawe. Ayihambisani leyo nto. Lokho okusehlizweni yakho izithelo zizophuma elizophuma lento ngempela esehlizweni yakho. Benike Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse 3. awuqedele incwadi yamahubo bese siyavala. Incwadi yamahubo sahluko. Incwadi amahubo isahluko 23 verse 4. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi okubi ngokuba wena unami. Yes. Intonga yakho nodondolo lwakho Izwi lakho ziyangiduduza. Izwi laNkulunkulu ungumoya. Intonga nodondolo into eyodwa. Ungasho ukuthi intonga induku. Futhi induku uyakwazi ukushaya ngayo. Intonga udondolo uyakwazi ukuhamba ngalo ubambelele. Futhi uyakwazi ukuhamba ngezwi kaNkulunkulu likusupport. Futhi izwi kaNkulunkulu mali intonga uthi kwincwadi yesambulo sahluko 3 verse 19 uthi bonke ngibathandayo ngiyabayala ngibasole. So uma uNkulunkulu ekuyala ekusole izithi yenye incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru uma kukuthi obaba bethu lemhlabeni basishaya kwesikhashana bebe besilungisa kangakanani uNkulunkulu osilungiselela izulu engasishayi ngokwenduku ngempela but izwi lakhe lithi intonga. Eyizo ngisho izinto lezi ezitholakala eBhayibhelini kufanele uzichasisele ngomoya uzichasisele ungakhuluma ukuthi uqamba amanga levesi uchaze ngenye indlela. Ngokuba izwi kaNkulunkulu liyazisupporta ngokuba yini bonke abaprofeti nabapostoli bayafakazelana sikhuluma izinto zikamoya ezihlolwa ngokomoya ezikhulunywa ngokomoya ezambulwa ngokomoya. Glory to Jesus Christ. You understand? Ezikamoya maningi zihlolisiswa ngomoya. Ulungisa itafula phambi kwami. Ulungisa itafula phambi kwami Ebusweni bezitha zami. Okay. Uthi uJesu ngesikhathi ngesidlo sakusihlwa Matthew 26:26 lapho khona esehleli kuyisidlo sakusihlwa selungisiwe itafula bese athi ke nakwincwadi kaJohane sahluko 14 verse 1 qala kuMatthew sahluko 26 izithi incwadi abami enkundleni yabakolodayo ababi enkundleni yabalungileyo ababi bese endlala itafula phambi kwezitha ukhulunywa ngokuphila okuphakade. Iphilo okuphakade kubekele labo abenza intando kaNkulunkulu, labo abangenzi intando kaNkulunkulu abo itafula liyadekwa phambi kwezitha akhulunywa ngabantu. Izitha abantu abangamsali intando kaNkulunkulu bonke abamelene nentando kaNkulunkulu kuba izitha zikaNkulunkulu. You understand? Banikeke Incwadi ngokuba Matthew isahluko 26 verse 26. Yes. Besadla uJesu wathatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi Yes. Thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Yes. Wayesithabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano
elithululwa ngenxa yabaningi kuko ukuthethelelwa kwezono zethu kwezono. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvino kuze kufike lolo suku engiya kusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Okay, nawe wesiyavela kulesitsha lesi salodeka utafula. Njengoba kuvela kuphike kwincwadi yaLuka sahluko 16:19 lapho khona kukho indoda eyisicebi ibidla kamnandi emhlabeni. Ingamazi uNkulunkulu. Mesifile ivuka esihogweni. Mesivuka esihogweni uLazarus yena uthathwa ingilosi yombeka esifubeni sikaAbraham. Besikhala indoda leyisicebi ukuthi ke makwehliswa amanzi anethelwe yona ukuze yona ikwazi ukuphuza ukuba yini iyasha leyikhona. Ukuba uLazarus ubehlupheka emhlabeni useyatshela ukuthi wena uphile kamnandi emhlabeni. Indawo yakho ilapho khona njengamanje ngoba wena uzange uzumazi uLazarus emhlabeni usaphila. So namanje nake uJesu mefakaza ngalokho ukuthi ke letafula elidekiwe ngalesikhathi kuyiphasika. Itafula elidekiwe ngaphambi kwephasika. Ngifuna understand lento le. Ngephasika ngeTestament elidala kwincwadi yeExodus. Lapho khona uNkulunkulu ekhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. Wadeka itafula phambi kwezitha zabo baseGibhithe. Ngesikhathi bedle ebusuku bona bebusa ngale kwakukhalwa. Ngoba uzobakhipha kuphehluphekeni. Understand? So manje ngeke kusenziwa ke njengoba kwenziwe eGibhithe but manje sekuzokwenziwa ngale ndlela leyo ukuthi uJesu ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 14:1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani nguNkulunkulu. Kholwani nguNkulunkulu. Nikholwe nayini. Bese nikholwe uJesu. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Yes. Uma bekungenjalo bengiya kunitshela ngiya ukunilungisela indawo. Nanxa nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani nalapho ngiya khona niyayazi indlela. So yonke lento le eyenzakalayo emhlabeni letafula esikhuluma ngalo leli esidekwayo akhulunywa ngokudla, khulunywa ngombuso kaNkulunkulu. Ngoba ekhuluma ngamadlelo, ekhuluma ngokuthi ke kukhona amanzi okuphumula. Ukuphila kwaNkulunkulu ikona lokho efanele sibe nakho. Hayi lokho kuchazwa ngabantu ngale mbhalo benichazela ngokwenyama. Buyela ngencwadi leyana ke emahubo bese siyaqeda. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami. Uyalilungisa itafula akadekanga. Ulungisa iyalungiswa itafula. Awuphinde umfundele lelo verse. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Uyalungisa kusho ukuthi uyalideka. Ngazi ukukhetha ukuthi wathi uNkulunkulu uyalideka. Ingoma yeselectual celebration. Udeka itafula ngangicula nami ithi right ngengoma. Sase ngiyabona wrong. uNkulunkulu kunabantu abazifakela ngempela yabo manje sebethola baqamba amanga. Ukulungisa nokudeka into ezitho zingazifani. Ukulungiselelwa nokudekelwa into ezingafani lezo. Qhubeka. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Agcobe ikhanda lami ngani? Ngamafutha. Kusho ukuthini ukuthi ikhanda lakho ligcotshwa ngamafutha? Kusho ukuthi uNkulunkulu ukufaka ukuhlakanipha. uNkulunkulu abenazo izandla njengami ukuthi uzofika agcobe ikhanda lakho ngamafutha. Bantu kamoya uNkulunkulu ukuhlakanipha kwakhe kwenza wona ukuthi ikhanda lakho likhazimule. Glory to God. Hallelujah. Hamba nabo. Indebe yami iyachichima. Inkomishi ophuza kuyona. Inkomishi, indebe inkomishi. Abanye bathi indlebe yami iyachichima. Akwazi ube indlebe. Indebe inkomishi ophuza kuyona. Uphuza inkomishini esezulwini. Uphuza amazwi okuphila. Indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela okuhle imihla yonke yokuphila kwami. Wenza intando kaNkulunkulu, ikhanda lakho ligcotshwe ngamafutha, ligcwele ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Indebe yakhe iyachichima, uphuza ekwazini. Ithi ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 7:38. Johane 7:38 sengigcwalisa lokho akushoyo uJesu ukuthi indebe yami iyachichima. Ikhanda ligcotshwa ngamafutha. Abantu bebegcotshwa kuthiwa bagcotshwa kuqala ngeTestament elidala amakhosi kwafika ekuthelwa amafutha ekhaya ukuthi uyagcotshwa lo muntu. Bese emva kwalokho ke lelo kuthi usegcotshwe useyinkosi. So kanjalo ke manje mekuthiwa nendebe iyachichima kusho ukuthi uphuza lapho khona engaphuzi khona nombani. Bese ethi impela okuhle nomusa kuya kungilandela. Yayizolonto leyo.
bese athi la okholwa yimi okholwa yimi njengokusho umbhalo. awuqala lapha from 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi Yes. uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo Unjani? uma ekhona So, omileyo le ndaba yendebe echichimayo ifuna abantu abanjani? omileyo Akupheli la no Isaiah sahluko 55 uthi, "Wo nina nonke nomileyo, wozani kimi nizophuza." Isaiah 55. Isaiah 55 verse 4. nina nonke Wo nina enomileyo nonke nomileyo, wozani emanzini wozani kuphi? emanzini Indebe yami yachechema. Indebe yami yachechema. nina eningenamali Nina engenamali. wozani nithenge Ivangeli likaNkulunkulu alidayisi, asidayisi amafutha, asidayisi imthandazo, asidayisi izibusisa, asidayisi ovaselina, asidayisi amanzi, asidayisi iqhibi. Izwi lifuna abantu abahluphekile ngokamoya abafuna uvuselelwa, asebefelwe isimilo, bafelwe onembeza. uNkulunkulu uzolungisa, uzobuyisa bonke abantu bakhe ukuba bazozwe izwi lakhe. Anginalo ibandla, elakhe ibandla. You understand? nina eningenamali Nina engenamali, wozani nithenge wozani nizothenga, nidle nidle. wozani nithenge Wozani ngaphandle nithenge kwemali. ngaphandle kwemali. yebo iwayini Iwayini nobisi nani? nobisi Iwayini igazi likaJesu elachitheka njengoba siliphuza ngenkomishi. Siyaliphuza uphawu bese kuthi ubisi bese kuba ukuhlakanipha. You understand? kungabizwa lutho Akubizwa lutho, alinanani izwi likaNkulunkulu limahhala. Ingakho singakhathalele ukuthi abantu bathembe lokho esikushoyo. Kufanele bazi uNkulunkulu ukuze bezothemba izwi. Ingakho sithi woza neBhayibheli lakho uma ufuna ukuthi ke ufundiseke. Ukuba ngeke sikufundise iBhayibheli ungaliphethe. You understand? nichithelani imali kukho okungesizo Why ninikela kubafundisi benikhohlisa? Njalo hlezi khokha kunezinto ehlezi zibhalwa phansi amagama. Nikweleta ngisho esontweni. Okwenzaphi lapho abantu kuthiwa bakweleta esontweni? Uzuyafonela kuthiwa Madlamini, Mamthembu, awukhokhanga esontweni, igama lakho aligcwele, ithikithi lakho lezulwini yaliphelele. nichithelani imali Sathane lo. kukho okungesiso isinkwa Usathane isinkwa imfundiso kaNkulunkulu evela ezulwini. You understand? Uthi uMoses walinika isinkwa esivela ezulwini, uthi uJesu mina ngiyisinkwa esivela ezulwini. Ukhuluma ngokuthi mina ngiyizwi ekumele nilidle. Ingakho uthi umthandazo ke baba wethu osezulwini, mali ngcweliswe igama lakho. Besitheni? haleluya umusa wakho mawufike Besitheni? intando yakho mayenziwe Besitheni? Usiphe. isikwa sethu namhlanje Usipheni? namhlanje isikwa sethu Wona uphezulu ngoba manje isinkwa esibrown nesimhlophe. Khuluma ngesingezi kuNkulunkulu. Ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela, usho ukuthi lokho okudlayo ukuthenga esitolo ngeke kwanele, kepha lithi ngawo bonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. haleluya Izwi likaNkulunkulu lingukuphila. Ingakho lithi ke ulowo nalowo kakhulume ukuphila nomakhelwane wakhe. Ezonto le esikhathini namathele kakhulu ukhuluma izinto ezingalungile ngabanye abantu nomakhelwane bakho, uyanxapha, ukhipha amathe, uyadinwa, yonke ufile uhamba wena uqobo lwakho nenkinga. You understand? Ayike buyela ngale kwincwadi ke manje yaletuza Deuteronomy. uJohane sengimqedile uJohane. Msengitshelile uJesu ukuthi uzali uzophuza. Sengifuna incwadi manje yaDeuteronomy. Bengifuna uverse 32 kahle hle. Ulo usahluko 32 ngifuna uverse 39. haleluya Bese ngithi ngingachayisela lapha ku verse 1. Verse 39. bonani manje Bonani manje ukuthi mina mina yebo mina yebo mina nginguye uthi unguye. akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami Uthi akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. mina ngiyabulala Uthi uyabulala. bese ngiphilisa So ngiwela kulento engiqale kuyona ukuthi namhlanje ukhona kusasa ukho. uNkulunkulu uyaphilisa futhi uyabulala. ngilimazile Uthi noma elimazile kepha ngiyakupholisa yena futhi opholisayo. akakho ngokuphula esandleni So sami ungakulingana ngalolodwa ulaka uma uyikholwa ukuthi uNkulunkulu pho ubulaleleni ubani? Bengani ukuthi uNkulunkulu ayabulala ubani ayekubani? Uba wena ukuthi uzotshela uNkulunkulu ukuthi enzeke. Kenzeka yini ukuthi ubunjwa olakhiwe litshela umninili ukuthi bekumele ungadle kanje, bekumele ubulala ubani uphilise mina. Uthini uJobe kanti? Sahluko 1:21. Akasho uJobe ukuthi uNkulunkulu uphile futhi uthathile. Ngifike ngiyize futhi ngizohamba ngiyize. Lemhlabeni ayikho into esingazenzela yona. Siphila ngomusa kaNkulunkulu. So umusa kaNkulunkulu usho ukuthi wena unesikhathi osinike ukuthi uzubone ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Akekho ozokufunza ngenkani ukuthi wamukele uJesu. Kepha sizobe besishumayela ukuthi sikhumbuze ukuthi yena ukhona.
mina embonweni ngaba nawo uNkulunkulu wathi ngihambe ngotshela abantu so ngihambe ngitshela abantu ukuthi uJesu ukhona ukuthi uyamukela lokho noma uyaphika yena ufakazi ukuthi wena uzwile ukuba inhliziyo yakho iyazi ukuthi uJesu ukhona ezo lonto leyo banike-ke ngokuba ngiyakuphakamisela isandla sami ezulwini uma ephakamisela isandla sakhe ezulwini ngithi mina yena ngiyaphila kuze kube phakade. ngeke size siguqule lokho ukuthi uNkulunkulu ungumnini mandla onke uyaphila kuze kube phakade. Uma ungafuni ukuthobela izwi lakhe wena uzahlulelayo ngokuba kubhaliwe kuthiwa uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe yona yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angaphuphi kuyabaphela ukuphila okuphakade kepha lowo ophikayo alahlekele ukuphila kwakhe. Banika incwadi ezenzo 2:38 bese kuthi athi uPetru-ke eseshumayelile ngiqala from verse 36. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? wayesithini uPetru? Phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono khona zenu, niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Indaba nevangeli nakho konke bese izwi lithi bese sebekuzwa lokho bahlabeka enhlizweni basebethi kuPetru nabanye abapostoli madoda bazalwane yini esiyakuyenza. Petru uthi phendukani yilowo nalowo ozwa izwi aphenduke bese angene emanzini egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Angikhathali ukuthi ukhonza kuphi iBhayibheli alinandaba nokuthi ibandla lakho yini inendaba nokuthi into ephakathi wayenza yini okubethe abalekile ukwenza izwi eliseBhayibhelini ukuba yilowo nalowo ongalizwa uzahlulela yena. So yilowo nalowo ozwa izwi ethi ufuna ukubhaphathiswa noma ngabe kuphi uNkulunkulu ethinta inhliziyo yakho uzakusithinta ngemininingwane lo ibonayo ku-screen bese uNkulunkulu ezindlela ukuthi sifinyelele kuwena ungene emanzini ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Ngalesikhathi uNkulunkulu asibekile siyabethemba uza kuyenza indlela kulabo abangakubhaphathiswa abasalindile sicela nisibekezelele uNkulunkulu azaphelelise konke. Sizophinde sibonane futhi ngokuzayo uNkulunkulu evumile umgqibelo ntambama. Siyacela usibalele umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyacela izwi lakho Nkosi lifeze umsebenzi wakho elicije ngaphezu kwenkemba icije inhlangothi zombili lihlabe lihlukanise Nkosi. Siyabonga Nkosi uJesu siyacela liqhubeke njalo libe isibani livule Nkosi konke ongakuthokozisi wena Moya Ngcwele egameni elihle lenkosi uJesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Siyacela izwi lakho Nkosi libe yimbewu eyona ewele emhlabathini ovundileyo ingaweli Nkosi ngaphezu kwameva nangaphezu komhlabathi kepha wena Kristu Jesu njengenkosi nomsindisi sebenza umsebenzi wakho ezinhlizweni zethu size sipheleliswe emqondweni nasekumesabeni uNkulunkulu egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade. Amen.